Nani ma-MK kodwa seniyaphapha. Bayabuza abantu, wenzeni uZuma? Senilokhu nibalwisa-ke nilokhu nibalwisa. Simple question. Wenzeni uZuma? Senilokhu nenze ngathi uZuma-ke yena akanamaphutha. Alikho isoko elingenasici la emhlabeni. Naye unamaphutha wakhe. Ngizowabala nje wonke amaphutha wakhe manje. Wenzeni uZuma? Asikho isidingo sokulwa nomuntu lapho. Fa umphendula uthi wenzeni. Angithi abantu bayazi ukuthi uZuma ebene-right yonke ukulungisa i-country ngoba intela yabantu ikhokhwa njalo nsuku zonke abantu bayifaka intela. So ngaleyo mali yentela akekho kungazi ukuthi upresident osuke ehlezi esihlalweni phezulu ohola i-country fayithathe leyo mali enze idingo zabantu. Bayabuza-ke abantu, wenzeni uZuma? So uZuma amaphutha akhe ngizokubalela. Ngizoqala nje yabona iphutha likaZuma lokuqala. uZuma ngesikhathi ekhanda i-stadium ngentela yabantu, ekhanda oMoses Mabhida, ekhanda o-FNB, ekhanda khona i-stadium esihle esilaphana eCape Town, khona esikompumalanga. Ngesikhathi ekhanda zonke lezi stadium ngokwehlukana ama-province, kwakufanele ebuye ezotshela abantu ukuthi senginikhandele nazi i-stadium ngemali yenu. Wenza njani uZuma? Wakhetha ungabatsheli abantu. uZuma mawuya lapha eThekwini, bayazi abantu abahamba eTheku. Masulapha ngase-Gateway, kunohlobo lwamabhrintshi ayizinxakanxaka lapha. Uhlobo lwesimanje manje. Lawo mabhrintshi lawa afaka ubani? uZuma. Wenza njani uZuma? Wakhetha ukuyithulela engabuyi ukuzotshela i-country ukuthi senginikhandela amabhrintshi enza ukuthi kuhambeke kalula, indlela zihlukane kalula masufika ngase-Gateway. Icala kabani lelo? Elami? Ney'nkinga zami mina. uZuma wayimosha futhi kuphi na? Emakhaya. Yabona nje la emakhaya, mina bengazi ukuthi imixhaso yinto efakwa emalokishini. Kodwa ngesikhathi sikaZuma, uZuma wasifakela imixhaso la emakhaya. Sinemixhaso manje la emakhaya, akuseyona lento ukuthi imixhaso yakhiwe elokishini kuphela. Ufike ufake nje egcekeni phakathi size. Yes. Wenzani uZuma? Wayivalela la, wangasho ukuthi uyena okhandela imixhaso. Uyambona lapha wrong khona? Ngutshela ukuthi mina kumanje kade ngiyokha amanzi empompini. Labo mpompi labo bafakwa uZuma. Wenza njani uZuma? Wakhetha ukuvala la. Ubani ozotshela abantu ukuthi uyena owenze lento? Yayibona inkinga kaZuma la ikhona? Ngutshela ukuthi mina kumanje le foni yami igcwele i-battery kuyona. Njoba ngenza le video. Ngicharge kugesi, angihambanga ngiyocharge edrobheni. Ngicharge ngogesi wala ekhaya. Wafaka ubani? uZuma. Wenza njani uZuma? Wayithulela. Senze njani-ke thina? Singabuzi ukuthi uZuma wenzeni? Asazi into siyithathephi. Siyitshathi beyifikela nje. Ngutshela ukuthi la endaweni yangakithi kunama-toilet afakwayo, yes. Angahambi nemixhaso. Ubani? uZuma. Wake washo uZuma ukuthi uyena? Wayithulela. Kukhona amanye ama-toilet ahambisana nemixhaso. Afakwa ubani? uZuma. Wenzani uZuma? Wayithulela. Ngiyabona inkinga kaZuma. Lento yakhe yokuthula kuze kweqe. Abantu abazi ukuthi wenzeni. Kunama-clinics ngokwehlukahlukana kwey'ndawo. Kunama-university. Kunama-colleges ngokwehlukahlukana kwey'ndawo afakwe uZuma. uZuma esikhundleni sokuthi etshela abantu ukuthi ngentela yeni senginifakele lezi zinto, wayithulela. Kumanje abazi abantu balokhu bey'buzile, wenzeni uZuma? Yazi, tsheleke mina. Yabona, asikho isidingo sokulwa nomuntu. Umuntu kumele umtshele ukuthi hawu uZuma wenze u-1 no-2. Kodwa inkinga yakhe waba nephutha ekutheni engabatsheli abantu. Abantu badidekile manje. Bazi ukuthi uZuma wenzeni. uZuma zonke lezi zinto ezinhle bezenzela abantu bevele ey'thulele. Inkinga kabani le? Inkinga yami? Nginey'nkinga zami mina. Kumanje kufanele ngidrophe ingoma engiyenze nomzukulu, angiyidrophile ngoba anginayo imali ye-marketing. Yayibona iy'nkinga ezingihlalela?